Futhi bamgudla vele. Hayi phela usikwala uyeyisa uthi phela abantu awaze bemnaka. Usikwala vele uyeyisa. Uyeyisa vele usikweleti. Abantu ukuthi abakaze bamnaka. Usikwala uyeyisa vele naney'nkulumo zakhe nje. Khona labo live beka babenze bebanga lento yey'khathi. Angazi uHerodi kwasha kwacima kanjani. Uyazi ukuthi even naleli gama nje leli lika Herodi. UHerodi uma umlanda eBhayibhelini akena umuntu uma umbiza ngoHerodi usukumbiza ngoSathane uqobo lwakhe. UHerodi nje kahle umuntu ongalungile futhi ongenanembese. Uma ngizwa kahle indaba kaHerodi yabo. So vele mfana besenakho nje ukukhuluma ukweyisa nje. No. Abethu akekho umuntu esimzibayo bafethu obingelelayo uyabingelela ngesilili yabo. Mina ngazi kahle. Ngiyazi kahle le nto ngayikhuluma ngaze ngakhipha imfihlo zokuthi uduma kahle ngabatshela abantu uduma kahle ukwazi ukuthenga imoto. Usikweletu iBorn Free wakwachileza iEP yakhe ayikhiphile emnandi kakhulu enengoma ezo6 or 5 ihamba kahle kakhulu online. Ingoma yakhe ethi into enhle isihlanu se200K yaze yadlula kwase kuthi lena ethi usevumile naye isihlanu se more than 100K. Usikweletu lesikhathi sekwagoqa under IGP lephetho Khuzani nabamsele nabo kube kuningi ukukhuluma nokugxekwa nokugxipha ukubhekiswa kuyena TikTok ikakhulukazi lapha kwiRasta. Akukho okuhle kila kubona kusikweletu iRasta esese kwiIGP njengoba futhi lagxeka okamzukulu noka Duma kahle kuya kwagoqa ukuthi beyosebenza noKhuzani kahle kahle futhi yonke esonele noKhuzani lehlale igxeke iRasta. Alright, so instead ukuthi usikweletu ajabulela umsebenzi wakhe omuhle awukhiphile ingoma enenkosi phakathi kunalokho usithola uyakhuluma wenza ama live cause kunendoda yashayo lindishi kuthiwa isiyaphuma kumaskandi yenze lindishi isebenzile asazi kwenzakalani cause ngaphandle kwamaskandi uyarealize na ukuthi abantu abezukubana ndaba naye abezukumnaka kuzophela ngaye nanokuthuka abanye abaculi ababoda usekubonile ukuthi hayi abantu abasakunambithisisi kahle usefuna enye itarget shuthi njengamanje itarget kuseyusikweletu. Usikweletu usephumile kwiIGP le ade emgxekela yona lowo muntu loyo iRasta abemgxeka njalo mayikhuluma ngesikweletu ethi ngabe kude kabi ngengoma ngabe kanje nomzukulu no limit na usephumile wasenzela indlela yakhe sekuthiwa ucula ingoma ubhekise kuKhuzani. Yini okumele ayenze ukuthi acabanga ukuthi ubhekise kuKhuzani ngeke acule into ewumuzo esuka kuyena just because nje kade phila lapha ade phila khona before. Ingxabano eziningi kumaskandi iqale kanje ngabantu abahamba bebhebhethekisa izinto esingekho besitshela ke ukuthi usikweletu useyitholile ipeace lade ethukelwa yona kule minyaka emibili esesayine under IGP. Manje manje uyajabula ke ukuthi phela uphumile wathi uphumile ejele kusho abantu bekujabulela. Yingane ke manje phakathi bakuselebrate ukuthi ingoma yakhe imnandi yahamba yagijima ama views ayabona ukufazela lokho abantu bayiacceptile ingoma yakho ngesikhulu isivinini yagijima futhi ingoma yakhe inesasasa le ngoma le ababekhala ngayo bethu wehlile. So kune live kade ikhona lapha ku TikTok bekhuluma lokho bakukhulumayo na usikweletu waphinde wakhuluma kwenye eyakhe live cause abaculi sekumele beyidefend manje abasakwazi ukuthi bephile ngendlela abafuna ukuphila ngayo cause kunabantu abazazi ukuthi banabalandeli abaningi abalandelayo umsebenzi wabo okumosha ukubamoshela nje ukuthi hayi sizonimoshela cause abaphile kahle bengamoshi impilo zabaculi. Ilive izolandela emva ngeke ngiwafaka amagama abo. So whatever abebeyisho ngiyafisa ukuthi kwabakhona ungena ko live babo babatshela ukuthi I don't entertain umsangano.
ngizwile ke kuthiwa ngiyeyisa ethe uSikweletu uyeyisa uyakhumbula kulive akawenza kwempucuza kwasha kwacima kwavutha. Ngicabanga ukuthi lapho kuleyo ukuthi ngiyeyisa ngiyafisa bekhona umuntu ongangirequest athi angimeyise, ongafaka nje i-request yokuthi ngimeyise ukuthi hayi cha ngifuna ubona umfana uyeyisa ukweyisa ngiyakwazi but akaze ngakuveza la kwi-media naphiphipi ngiyakwazi ukweyisa. So nje whatever bebezama ukuyenza laphayana shame, I don't entertain umsangano. Mina ngiyanqale ngikubuke qala wena before ngi-entertain. Angikwazi ukuphendulana nomuntu engimbonayo uqala ukuthi uyagula wena qala. Baningi abantu bagula ngendlela engafani emhlabeni. Qale ngikubuke kodwa ngibotho hayilo lento ayikhulumayo kwayena usanenkinga uyagula. Usadinga nje uncedo kahle kahle. Therefore I don't entertain into ezinjalo. Ngiyacela ke bafethu ningazangithumelela le nto ngiyibonile. Futhi ngeke ngize ngiphawule ngayo. Mina ke ngiyamthanda umuntu ongiqagelayo. Ba right kakhulu abantu mabengiqagela. Ngoba ngifuna ukuphila impilo ekuzokwaziwa abantu kwi-media ukuthi okay uSikweletu uphila kanje. Ngoba isuka lapho uma ngingayithatha ngayinameka lapha ya online kwi-media ngayinameka nje ukuthi hayi ngiphila kanje ngomuntu nje. Iyona ezokwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi abantu bahlezi bethola into okukhuluma ngami sebeyangazi sebengiqhele kabi. So ba right ke abangiqagela ukuthi ngiyeyisa. Hayi ngiyeyisa ukweyisa ngiyeyisa vele. Ngiyeyisa nje. Kodwa ngikaze ngilithole lelo thuba lokweyisa. Futhi angiyiseli kwi-media mangikweyisa nje sibhekene. Angimeyisi umuntu kwi-media because i-media ngahlangana nayo ngoba ngangicula hayi ukuthi into engangizela uzokweyisa ngayo. So umuntu mayefisa ukwazi, ngiyamthanda umuntu obuzayo ukuthi khona into engayiboni kahle la wendoda kwenze njani. Hayi ukuthi vele ubhabaleke nje uyokhuluma into ezingahlangene nawe. Abangiqagele nje as much as bengakhona. Ngiyamthanda umuntu ongiqagela ngisho nangakithi bangiqagela bangazi. Ngoba zange ngathatha impilo yami ngayenzela ukuthi ayibe yabantu. Ngezwe nje komunye life kuthiwa hey uSikweletu abakhile kwasha kwacima kwavutha. Ukhuluma umuntu ngaleso sikhathi angimazi akangazi, akazi ngisho noma ngineminyaka engakhe. Akazi noma ngisanabo yena abazali. Akazi noma nginazo yena izingane. Akazi noma nginayo yena unkosikazi. Akazi noma nginayo yena intombi. Kuthiwa uSikweletu abakhile. Hawu. Saka kudala thina. Sisakha namanje. Sinazo imoto. So ke yini ukuqagela bayangiqagela. Bayitshela bangazi kanti abangazi. I-right nje ibambene lapho ekutheni ningazani. Ukuthi ke mina ngeke ngize ngisuke ngiphendula umuntu njengoba ngisho nje ukuthi angimphendula umuntu engibona kwayena uyagula. Bonisani msizi indlela kaSompisi. Uba kuthiwa kwakukhona into ayekade ikhona ngangizosho angifihli mina. Uba nje kwakukhona into ekhona kuthiwa mhlambe khona umuntu engingezwene naye endimeni angifihli mina ngiyasho. Noma ngathiwa kuyangifica lokho kukhona into engimosha endimeni ngosho. Uma sengiyiqale ngaya kuyona ngayitshena ukuthi uyangimosha. Maku ukuthi iyaqhubeka ke sengingayibeka endimeni but akhona yedwa umuntu engingezwani naye endimeni mina. Akhona yedwa umuntu enginjani engingezwani naye endimeni. Siyazwana nje sonke but most yabanye sixhumana sikaze si exchange ama numbers.
baningakhulu oza kwethu endimeni abangakaze baxhumane nami engakaze ngixhumane nabo, kodwa akusho ukuthi asizwane, cha. Engixhumanayo nabo siyaxhumana nje, kodwa sixhumani njalo, sixhumana makukhona into ebalulekile, ngoba ukuxhumana njalo uzogcina sikhuluma ngabanye abantu, yabo. Sogcina sikhuluma ngemisebenzi yabanye abaculi kanti nathi sinemisebenzi yethu. Ayikho-ke inkinga ekhona. Athi uphendulekile. Futhi soze ibe khona. Yabo. Kanje bengikhomenta kule yalo live wa TikTok ukuthi hey, bathwele kanzima abanye abafowethu. Abanye abafowethu bathwele kanzima ngoba bayathanda ukungena endabeni zabantu bazenza ngathi bayazi kanti abazi. Usukela kutheni bengangibuzanga ngesikhathi ngibhala nje endlini ukuthi ubani lo wayekade eqipitile. Zange bahambe bawuqhetha lapha bekhamise bekhuluma. But namhlanje ngoba sekunengoma ethi into enhle, akusayikona ukuthi umuntu obhala ingoma. Sekunabantu okuzothiwa hayi ubhekise kuzibani. Yabo. So ziningi ingoma engizenzile. Kutheni bengangibuza uma ngibhala ngokuthi ikhaya lami bengathi shuthi uphume emaxoxokweni. Mina ekhaya zange kube kubi ngaleyo ndlela. Exakayo. Ubaba wathi mezivela wafe esakhela ikhaya. So noma lalingekho kulesi sigaba mina engangifisa ukuthi libe kusona. Ngabhala nje ngathi ingoma ikhaya lami, ngathi Thixo somandla ntonto. Abaze ngabawuqhetha lapha ku TikTok bakhulume ngalokho. But manje sebenezinto abayikhuluma ku TikTok. Ngeba nangebhadi ke angiyena umuntu mina omde ku TikTok. I don't entertain on TikTok. Ngoba ngiwumuntu osebenza emculweni.